Sanbonani. Today, while I was looking through my archives, I came across some videos that reminded me of home, and I decided to write something out of these videos. The title is Lapho Umlilo Uvutha. Lapho ilanga lishona ngemuva kwezintaba, isibhakabhaka sigqoka umbala wegolide nobomvu. Siyabuthana, akekho osibizayo ngamagama, kodwa umlilo uyasibiza ekhaya. Kuqala ngenhlasi encane, ukuphefumula okuthambile phezu kwezinkuni. Izandla ezijwayele lo msebenzi ziwubeka ngobunono. Izandla ezifunde kwabanye, izandla ezakhuliswa umlilo, izandla ezikhumbulayo. Bese uyavutha umlilo. Amalangabi ayaphakama, adanse njengabantu abajabule ebusuku. Aqhakaze, akhulume ngomsindo omnandi othinta izinhliziyo zethu. Umlilo awukhethi muntu, ufudumeza omncane kanye nomdala. Usondeza labo abebekude, uvula izingalo zawo kithi sonke. Sisondeza izihlalo zethu, ukubanda kuyahlehla buthule, bunyamalale namathunzi. Ukushisa komlilo kuyasigona, njengengubo yakudala egcinwe ngothando. Lapha phambi kwelangabi asizona izivakashi, singumndeni. Umlilo usigcina sihlezi, usifundisa ukungashishi, usikhumbuza ukuthi sihlale silalele. Izingane zisondeza amehlo azo, zibona umlilo ukhanya emehlweni azo. Ogogo baphakamisa amazwi abo kancane, baqale izindaba ezindala. Izindaba zobuqhawe, izindaba zothando, izindaba zamaphutha aphenduka izifundo, izindaba zabokhokho bethu. Amalangabi ayalalela, ayakhuphuka uma indaba imnandi, awehlise uma imnene. Sihleka ndawonye, sithule ndawonye, siyazi ukuthi singabantu abafanayo. Phezu kwamalahle kubekwa imbiza, intuthu inyuka iye phezulu, ithwale iphunga lokudla nokuphila. Izandla ziqala umsebenzi wazo, zixuba zengeze usawoti. Ummbila uyosiwa noma uphekwa ifutho, inyama iyavuthwa. Umlilo uguqula ukudla kube isidlo esifudumeza inhliziyo. Umlilo usifundisa ukubekezela, awuphuthumi. Ukudla akuphekwa ngelangabi, uyalinda uhloniphe umlilo, njengomndeni, njengesiko. Sidla ndawonye, izitsha zidluliswa ngezandla ezijabulayo. Akekho odla yedwa eduze komlilo. Ukuhleka kugcwala umoya, injabulo iyakhula, ngisho nokuthula kunencazelo. Abadala bakhuluma ngokugcina umlilo womndeni uvutha. Akukhona nje umlilo esiwubonayo, kodwa umlilo ongaphakathi. Umlilo wobunye, umlilo wenhlonipho, umlilo wesiko. Ngoba umlilo uma ucima, nezindaba ezimnandi zingacima, namasiko angaphela. Kodwa thina sifaka olunye ukhuni, sifundisa izingane. Zibuka indlela esibeka ngayo izinkuni, zilalele indlela esikhuluma ngayo. Zifunda ngaphandle kokutshelwa, zifunda ukuthi zingobani.
Umlilo uyasifudumeza, usenza sikhumbule ukuthi impilo ihanjwa ndawonye. Ukukhanya kukhanya kakhulu uma siseduze. Injabulo iyakhula uma yabelana. Ngisho noma ukudla sekuphelile, nezindaba seziphelile, amalahle asakhanya. Abomvu, athambile noma aqinile, asikhumbuza ukuthi kusasa umlilo uzovutha futhi, nathi sizobuthana futhi. Ngoba uma umlilo usavutha, siyakhumbula ukuthi singobani. Uma umlilo usavutha, amasiko ethu ayaphila. Uma umlilo usavutha, uthando luyakhula, umndeni uyahlala ubumbane, futhi siyohlala sibuya, sihlangene, sigcine umlilo womndeni uvutha, ingunaphakade.